Lengwethu mabuya. Cause kahle kahle le ndlela akufani ngingafika mina ngihambe ngiyokwenza ngiphathe Yes. Now, what's my sister? What's equal to Mabuya ini? Manje sithatha tatewethu. Vele umuntu uphuma kanye ahambe ngoba umuntu ufaka ngakhe. Ngakho ngiphatha isikhala. Lesikhomba ukuthi inyalo sonto kanjani la. Ngofela kuphi? Ngofela. Kodwa ngakuthi bembili. Eish madoda. Kuyenteka ukuthi la ekhaya anisaboni ngaliso. Kulokunye kuzelele wena umama. Ngoba bese uthi hey yantona songihlupheka kakhulu. Sengicela kumina njani? Sengicela kumbonga. Uvile sisi. Bathi ke ngiswathi umfathi uyamoshela umthwalo. On two things. Ngiyakuva ngiswathi. Nakathakathile noma phini. Mabukisi Foundation. Lwadi nebuve ingcebo.